Igama nguBhaka Isibongo bakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uBhaka uja kweyini ngibone ebhuqa imizi abafokazana ngotholodwa likaMentise thuluza ngihambi nalo ngilifica insimini iqhamu uxakile kusazoshuba sangenzeka noma yini ngumafavuke njengedangabane ngunogwadwa ogwadwa sikhulile sithi tata lidude edamini kwadide kontaba kazikhonjwa mthombo ogelezayo ungabonakala ukuthi amanzi aqhamukaphi kubonakala lapho iphumela khona ngumfoka amakhanda khanda ngindlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana dame lingasho ubusika nehlobo ngqwele ngaphuphi inyoni ziphupha amihla namalanga. Ngathini mina bathini bona kunjani makunje angani ngithanda ngize ngithande nabangangithandi ngoba nabangithandayo baqale bangangithanda kepha ngenxa yamaqiniso nokuma namhlanje sebeyangithanda wena onyanyayo fokofo ngeke ngize ngizwe ngempatha mina gcwala ngakufakela nangu sikisi ake sikhulume namaqiniso madoda amile nje athe nkwe ngifuna ukuthinta udaba oluthinta uGeneral Mkhwanazi nama-foreigner zoluthinta uGeneral Mkhwanazi kanye nama-foreigner. Khumbuleke mina mangikhuluma angincikile ekusabeni angincikile futhi ekusatshisweni fokofo angincikile nje kuthenini ngizosaba ngoba nakho wara khohlwa ushidi itruth ngizothinta nje udouble thinta ama-foreigner noMkhwanazi General Commissioner Provincial Commissioner Mkhwanazi kusho mina uKingBhaka wena onyanyawo futhi fokof ngeke ngize ngizwe ngempatha mina mangabe singawakhuluma amaqiniso lemhlabeni obana bazowakhuluma njengoba zonke izinja zincetheza ziyancetheza izinja lemhlabeni akusazi ukuthi yini iqiniso yini amanga zonke izinja nje ziyancetheza azikwazi ukumela iqiniso kwazi hlobo ngene la futhi awasihlobo kumele iqiniso eba uyangibambela isihlalo lapha noma itafula ubeka la ukuhlala phansi ngengilokho la ngibambe kanje la ngizokukhathala phela bambele ngalilethi la noma isiphi baba engizokwazi ukubeka khona le lokhuza yami le headset yami ngeke baba ngifuna ukulithinta lodaba fethu ngifuna ukulithinta futhi ngenkani enye into engizokubeka la ukuphakama pho ngifuna ukulithinta ngenkani nge3 ngisedamini futhi la ngikhona ngisedamini KingBhaka Nzama Dam KingBhaka Nzama Dam la uzongithola khona njengambani sedamini uyaniqeda ukusika la madoda ngoba ngizoshubisa la ngifuna ukuthinta baba into yokuthi nawe ngoba ngeke silungele emhlabeni bafethu engabe amaqiniso sizowabalekela ngoba kuthiwa hayi obani laba ayisebenzi lutho obani la sebenzi yona Ningizimu Afrika ifuna amaqiniso azoyiphilisa sizukutshela umuntu into ezomjabulisa manje mayisemhluphekisa inguna phakathi ngcono utshela umuntu into ezomnyanyisa manje kodwa isiphetho kube ilesi sisishilo ngcono umuntu anyanye kanye kufana noma kufiwe kungcono kuvele kufiwe by once lokuhlala usatshiswa kuthi uzofa ngcono vele kufiwe makufiwe mawunqoma vele unqome ye phambili nempilo ngaloko nje mfethu njalo ulokwavikana nomthakatho oyedwa xa asuka vele unqome nje kwazi ukuthi nqobile empilweni
Uyabona ke bafowethu masikhuluma iqiniso elimsulwa iqiniso. Iqiniso kulona leli elithandwa abantu. Abantu bathanda into abafuna ukuyizwa. Abantu bathanda ukuthi uhlomeke ukuze one day uthi mawugaxela bethi hayi ngoba uyabhayiza. Bathanda uhlomeka abantu. Bambalwa abantu abakuthandayo. Abantu bathanda ukuthi uvunyiwe, uvunye nangomsangano. Family yakhe iphathe kabi kuthiwa ukuthi uyavunywa. Uyabona nje mangithethe udaba likaNhlanhla ucommissioner uGeneral Mkhwanazi. Hayi ngoba ngifuna ukuvunywa. But ngifuna ukuqiniso nje. uGeneral Mkhwanazi unezitha. Izitha zikaNhlanhla Mkhwanazi ziyawazi umthetho. Ziyawazi umthetho. Ngenhlanhla yokuthi wakwazi ukuma wamele iNingizimu Afrika nabantu bayamthanda ngoba wakwazi ukuma. Ngokuma kwakhe ukwazi ukuthola that thing from people, ngokwazi ukumiqiniso. Bonke abantu besaba iqiniso kodwa wama. Kodwa akushintshi ukuthi uyiphoyisa. Lapho ulazi iphoyisa makuthiwa liqotho libopha ngisho umfwalo. Libopha ngisho ingane yalo mali iqotho iphoyisa. Akushintshi ukuthi uyiphoyisa uNhlanhla Mkhwanazi. Akushintshi. Akushintshi ukuthi izitha ezimfuna phansi zamaphoyisa ezinye zikwi-intelligence, ezinye izitha ezimfuna phansi zowongqondonqondo, ezinye zama-drugs dealers, drugs cartels, all those sorts. Akafunwa yinyoni phansi. Akafani nawe onesithe ekuthiwa umakhelwane, onesithe ekuthiwa usebenza naso. Ufunwa izitha phansi babe zowongqondonqondo. Igama negama likhipha ngomlomo libhalwa phansi ukuthi uthe. Njengoba abafethu eyiphoyisa uma ese-addressa lento ethinta ama-foreigner, kumele aqinisekise ukuthi akaphumi kumthetho. Akangadidiswa ukuthi uthanda abantu bese egcine last ukuthi uyiphoyisa. Akame phoyiseni ukuze kujabhe izitha zakhe ecabanga ukuthi iphesha yokuthi uthandwa abantu izomdidisa agcine engakhulumi isiphoyisa noma sekuronke. Ungigezi igilo mina njengoKing Park. Mina nje ungiwashile engaqali ukungwasha uGeneral. Ungiwashile nje mina. Uyabona mfowethu awukwazi ukulungisa icala ngeqala la eNingizimu Afrika. Ngikhulumela amanye amazwi. Awukwazi mfowethu uthi usolve icala kodwa nawe ube wenza icala la eNingizimu Afrika. Uma ufuna ukusolve icala eNingizimu Afrika ubambisana namaphoyisa. Mawufuna ukusolve icala awusolve icala ngokuthatha isinqumo usibeke ezandleni zakho. Awusolve icala by doing so. Show me. Ngisho mfowethu umuntu angakushayisa ngemoto abe wrong. Awukwazi ke wena ukwehle emotweni yakho uthi uyomshaya lo muntu, ngoba mawusiyomshaya sewenza icala ngokumshaya. Uzobhekana necala lokuthi ukushayisile, icala eliyimele ukushayisile. Nawe elinye icala lokuthi umshayile. Awusolve icala ngokwenza icala la eNingizimu Afrika. Abantu bokufika abangenamaphepha kuyicala ukuthi babe seNingizimu Afrika bengenamaphepha. Ingakho amaphoyisa bebathola ayababopha bese yamadeport. Baphinde benze iplan babuye. Bayaza bokufika. Hayi ukuthi into engasetshenzwa le abantu bokufika. Ukuthi siyakutshela thina lokho impaka. Uma sebebanjwe beficiwe nje iphoyisa liyambopha ahambe lokuzana boshwe
aye enkantolo from court bese ephindisela kwelwamuko. Ngiyakutshela uma wena uzosuka uhambe uthi uyakoba lwisa abafethu, kuyaliwa la eNingizimu Afrika abafethu. Labantu laba bekuthiwa bayalwiswa banabantu abaphila nabo bana eNingizimu Afrika, abanye basemandleni. Bafethu, uma ningatshelwa iqiniso nini nibalwisayo, nizogaqela bafethu kube kuhlungu kuthina ngoba siyamthanda. Zakuhlungu ngoba siyamthanda. Uyabona mfethu uma kuthiwa senishawa phansi bayenza into ecishe ibe nje kunhlanhlala kusegoli. Kuvele bafethu kufakwe umuntu kuleli viyo elilwa nabo. Faka umuntu bafethu ozodeploy ukuthi ngesikhathi nina nithi niyazama ukuyimaintaina ipeace yalento kodwa futhi nibe nifaka lefiya kubona vele qhamuka isilima esideployiwe sivele sidonse isibhamu mhlambe sesikwameni isibhamu sivele sidubule. Lelo qala liyashintsha lize kulabo abama instigator. Uthola ukuthi sebeyaboshwa abafowethu nodadewethu kodwa kade bethi bazama ukwenza okuhle is because badlale igame enkulu kunabo. Kanti mawuzothola umkhono ngendlela yakho ukuthi ubani abana amaphepha bese ucela amaphoyisa uhambisane nawo ukuyosolva leyo matter. Inoma yini ezokwenzeka amaphoyisa ayi-witness ukuthi beningayi ngephi bekade noyilungisa peaceful yonke. Mase bhekwa lo muntu owenze ofike waba ungomyayona kodwa mawuzoyingena ngokuqhwaka le baba isebenza ngokuqhwaka. Khohlwa baba into yamamafia le abantu bokufika ayikho kule level ecabangayo. Amamafia, ama-politicians that are involved ekufakeni abantu bokufika nasekubagcineni. Ama-politicians are involved baba. The moment ubathinta abantu bokufika awusona isitha sabantu bokufika kuphela. Uyisithi baba ukhuzele ntoni le ezihamba ngumsindo umsebenzi baba ambani elatini bafethu mbani elatini nyodla ningeke mina ngiyakutshela mina the moment ubathinta abayona ingozi lapho kufika obathintayo. Abantu abayingozi labantu abavikele laba ababayekile bangena labantu bokufika. Wena the moment ubalwisa we target and the moment ubalwisa ligadiwe iphoyisa ukuthi lizothini ngoba liyawazi umthetho. Awulungisi icala ngokwenza icala. Ukuqala nje mfowethu umuntu uyakuyena umfuna ama documents icala lelo because you are invading manje i-privacy yalo yamuntu lo. Ungenani ilungelo lokuyenza ukumfuna umuntu ama documents. Lento baba yacika obaba bethu nomkhulu bethu ngesikhathi samabhunu kuthiwa baphathe odopasi ukuze babonakala ukuthi banjani. Ukufuna umuntu i-documents uzomfuna umuntu document kanti unayo. Avela kholoza ukuproducer uyazi ukuthi unayo. Uvela ulwa wena uthi akanayo. Uvela ulwa. Umkhwanazi kumina ube yihero ngokwazi ukuma abatshela abantu ukuthi bafethu awulenzi icala ngokwenza icala. Awulungisi icala ngokwenza icala la eNingizimu Afrika. Umuntu ekushayile bakulimaza hamba uyomvulela icala. Kodwa mawuthi uyahamba uyophela usuwenza icala enze icala naye. Yena uzobhekana nalo icala lakho ukuthi ukushayile. Nawe uzobhekana nelakho lokuthi nawe uhambile wawumshaya. Isystem yamaphoyisa asebenza ngayo eNingizimu Afrika abafethu. Maningasizwa thini nizozwa baba. Ayisebenzi ukuqhwaka. Lento. Kukushwele kugadwene. Ugadwene uma ngayikhuzi mina kukhingibhaka lento ubani ozoyikhuza nozoyicacisa lento. Yingabe sekumele ucommission umkhwanazi avulwe khona ngokwazi uma asho athi uma ngabe sewenza icala noma kuthiwa ubani noma kuthiwa umlandeli wabo ngikhoza kanani akayena umcula kalona i-celebrate ukuyiphoyisa. Uma sewenza icala noma kuthiwa umlandeli wakhe uzokubopha nje. Uzokubopha nje.
uma abantu bemsupporta abamsupporte ngamaqiniso wokumela umthetho abangamsupporti ngoba umthetho ezowumela kwelinye isayidi uthi mawusuka kwelinye kuthiwa wasidayisa manje umthetho akukho la kuthi udayisa khona ngoba uqushiwe uqushwe o minister akomile o minister ukuthi nakho somuzi uzothini uqushwe abanye amaphoyisa uqushwe ama-drug cartels so abantu abamthandayo uGwanazi abangenzi into ezomprovoka nento ezokwenza ukuthi abantu bethi sifuna ukubona angadayiswa baba fana noma umzali ekuthanda uyingane ungayenzi into umzali wakho ezomenza ukubona ahle kwabantu ukuthi nansi ingane yakhe idla ama-drugs nansi ingane yakhe iya-rape nansi ingane yakhe isigebengu ungayenzi ba umthanda umzali wakho ungayenzi into umzali wakho ezomcompromise abe ku-situation la engasazi ukuthi kumele enze njani uyayithanda ingane yakhe kodwa idlwengulile naku umphakathi uyayifuna ingane umzali wakho uyayithanda ingane yakhe but ayikho into azoyenza funa vela asho athi kudala ngiyikhuza yifuna ukumlalela ukuze aphephise impilo yakhe anikele ngeyengane yakhe ngoba iyona engamlaleli simple yila maqiniso mina ngenza ngibe uking ila maqiniso mina ngenza ngibe uking njengoba ngilapha nedamini ngizosebenza zonke izibucayi njengoba edamini ngikhona edamini ngizosebenza izibucayi ngikhona ngila ngikhona edamini ubone ngaphakathi endlini nakhe lento ngaphesheya bangu wakhona toilet lakhona le ngikhona edamini wardrobe wakhona ngikhona edamini ngila edamini drankhulu ngikho entabeni la edamini yila bedroom yakhona ngikhona intaba zakhona lezi la edamini nakhe khona papa yini alukuvayalisa bafuna number yami 0798130260